Angithwasi imbilikijisi, kodwa ngizenza ngeke ungibambe ukuthi ngisayi-juvenile. Bathi ngifana nomalume wami ncamashi owayizoza ka-7 phezu kwemasho zakhe ehlezi engikhanyela. Idayimane ngalifunda ngayo, soqala ngasibamba ngayo, sibhicongo ngasifunda ngayo, kelemu ngabamba ngayo. Wangifundisa ukuba inyongo ivari uzoyiphalaza, mawuthi uzama ukumshayashaya uzokusakaza. Number plate uletha ukuthula kodwa ngiletha umsindo. Safisa ibhoniwe nkotha bangibiza umshana shet. Ey umshana kamaqhwaba myeke uzofuka ulaka myeke. Masekhipha ichithi uzokuhlinza akanangqondo uzondithesha uncamela ukuganga ngoba ubugebengu wabugana njengepharaciwe ncika wakhetha igani akasona isakhamuzi salamusi uyawayini 2012 bhantinti maqwaba khuluma nami makunjena ngenze njani sebenzisa imfundiso zami mfana wami ungabayeki ungitshele pho wangishiyelani makuthi usazongibhokela samsanga udedela ifayela lokuthi ziyakhalela maqwaba khuluma nami makunjena ngenze njani sebenzisa imfundiso zami mfana wami ungabayeki ungitshele pho wangishiyelani makuthi usazongibhokela samsanga udedela ifayela lokuthi ziyakhalela ngaqashukela olayini ngithola ukuthi bamqashula phezu kwethesha balisebenza ney'mpatha khathelwana kodwa bakhetha ukumkhaca phezu kwalokho bakhetha ukumzuma ebanjwe yikhethe fuck off nga-revenge nezami sama-avenge ukuthi ubaba omuntu anginendaba kumina uyinja isongesi isenzo sakho uzosikhokhela. Ekhaya isehle moto kodwa kumele ngishintshe upende ngithi bhoyela moto ngishise iqunga kuvuka ubhubeso kwamntungu zilila inhliziyo imnyama ngilala ngehlelo dilahlo hlezi sesandleni ungicuphisile umanhlanhleni u-achuze ile nhlobo ekhonza ukuphuza ilezi ezingenandaba ngento ey'ningi ezithandela ukuphuza ngathi ngimfakela ulayini kusa-eli wangibamba njengerobhani wathi angicuphe inyanga ey'ncane isikhathi sibunwaba uma usemasimbeni ukwi-exile fuck off ngiyabuyela mina sengamane bengigweba plus ngizwile ukuthi ukhonkolo usindile usaphila lokho kuyangibasela kuyanginyanyisa ngikwazi ngisho ukulala nganami omkhulu lahle lami asibangene yimi lo esithaba ngiyikhombe esisayidi izandla mhlambe lele lamalasi sinethuba elilodwa kumele senze kwenzeke and uyazi uphida kala lahle lama ngiphethe wena ukhonkolo ngeke asasimele ubukakapani bakho uyobusebenzisa ezulwini miningi kakhulu imindeni eyakhala ngenxa yakhe leli viki uJohn Wick simthole week uzofunda ukwazi abantu kodwa uzobaza sefile umzali wakho uyoxola umaqhwaba kaqoma ngetsheni sengakehli naserenk lamlahla wavela ngasidonsa wagoba ngashweba wageja istep ngamshaya maqhwaba khuluma nami makunjena ngenze njani sebenzisa imfundiso zami mfana wami ungabayeki ungitshele pho wangishiyelani makuthi usazongibhokela samsanga udedela ifayela lokuthi ziyakhalela maqhwaba khuluma nami makunjena ngenze njani sebenzisa imfundiso zami mfana wami ungabayeki ungitshele pho wangishiyelani makuthi usazongibhokela samsanga udedela ifayela lokuthi ziyakhalela ngaqashukela olayini ngithola ukuthi bamqashula inhliziyo yabhipha nganukelwa ibofu nganukelwa uketshezi olubofu igazi akekho ngeke aze asithole isembatho sokufa Amathune malanganani boy. Maselifikile lifikile ni. Nkosi yo.